0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Angibelele ngenze kwethu phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Mina ke lamegama ngivaza ukuthi ungakhuma lo ilast bona amagumede. Ngizophinde ngicele ngana wethu ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi ngicele enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu udaba engifisa sulibheka udaba oluthinta laphana insizwa kwamapholoba udaba uke laphana wakangcobo. Uzokhumbula ukuthi ke semanzini amnyama lasilahlekela ikhona iqhawe laphana lomculo maskandi insizwa uSicebo umfoka Dlamini waziwa kakhulu ngele nkosi amagcokama. Abantu abaningi balokhu angena njalo amazwi okudlulisa nje ukudabuka ezinhlizweni kanjalo ngokushiwa ileli iqhawe bezakhela udumo kakhulu ngamanoni amnandi ke laphana kade ukhipha emculo lamaskandi. Abanye umuntu ofika wabhala ubaba uGay uMapholoba wakangcobo ufika wabhala ukuthi ke uNkulunkulu ubuze kimi ukuthi athethe ubani kumaskandi bengizomtshela not uSicebo inganza kwethu. Ngithemba sengibona ke ama-comment abantu abaningi bekade impela bayihlaba iposti kababa uMapholoba bakhombisa ukuthi ke cha waze wangakhombisa ukukhula impela ngalento ayibhalile ke laphana. Bekumele ukuthi ke uNkulunkulu athathe ubani mangabe kuzoposta abantu abafana noMapholoba laphana. Omunye ofika waphumelela lamusa DJ Zayizo uMaperfume waziwa kakhulu laphana ke ama-mixtape kuKhoze FM laphana wayezakhela udumo ngoku-DJ ama-mix ekamaskandi. Ufika wabhala ukuthi ke kuma-comment surely uNkulunkulu akahambe encetheze like those abakhothama kuwe noma ngabe umuntu umzonda kangakanani usungazomfisela ukufe. Anisazazi nezinto endingaziposta on social media. Wasethi wasebuya ubaba uGay uMapholoba wathi indlela esizwa ngayo ubuhlungu ayisoze yafana, ingakho ngize ngifisa ngabe uNkulunkulu ukhethe mina kumaskandi washiya uSicebo. Abanye abafika wabhala laphana ukuthi ke umndeni ezwana uthi anikhule weGay madoda yinje leno iposta yomdala uhlonishwa kangaka ukufa sekuyi-content impela yenkini kanti umdlalo yini lona ayi iyacika lento yena. Baningi kakhulu enganza kwethu ke umxolisi lo ongumxova uthi noma ubevele wathatha wena vela unawo umsebenzi walutho ubhale kanjalo ke lapho. Thintani Gwabaza uthi I didn't expect you to post this iqhawa sefaka izinhliziyo ezidabukile ke nganza kwethu. Salele Ntobe ma-cottage uthi hayi mkhaya ume nawe akekho ufanele ukufa, uNkulunkulu akuyena umngani wakho ake niseke ngokufuna ukugqama ngodoti. Ngaza ukuthi baningi kakhulu abathe ukukhomenta kule post. Abantu abaningi ekade bakhombisa ukuthi abahambelani impela nombono wakhe ubaba uGay uMapholoba ukuthi ke lento ayipostile bengamele impela ipostwe kuwe njengomuntu ohlonishwayo, umuntu odume kakhulu endimeni yomculo maskandi. Mhlawumbe kuthini kwakho kuphawula udaba, hlala comment section ke ngizulu uthini olwakhuvo ngalolu daba. Mina ngila sponsor ngiphuma nje na ngiyabuya nezilandelakho kwivideo elandelakho. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.